Ngiyanibingelela kumagumbi amanomhlaba. Ngiyabingelela kuyindlondlo ezinhle, indlondlo lekhuluma umntwanamba namakhehla sanibonani. Namhlanje ngithe mangisondele kini nabantwana bey'ndlondlo. Ngizokwazi ukuthi ngikhulume nani kuyindawo zonke la nihleli khona, kuyindawo yonke la nihamba khona. Ukuthi nje nize ningapheli amandla, lapho eniya khona nizofinyelela. Ngoba kule ndlela lesihambayo sinabantu abahamba besibhrikisa endleleni, sinabantu abahamba besimisa endleleni ngoba bebona ukuthi kuningi esisazokuthola ekuzimfihlo abanazo. Ngikhuluma nawe ndlondlo lapho ukhona, wena okhathazekile kumanje, okukhathazwa ukuthi umndeni awuzwani nawo. Wena okhathazwa ukuthi abakufuni ekhaya kini la uzalwa khona. It's either uhlala komalume noma uhlala khabo baba la uhlala khona, kodwa nje uma ngabe kuwukuthi umntwana wamakhosi ubona lento ekhona njengamanje ayikuphathi kabi, noma ngabe yini le yenzakalayo phambi kwakho ayikuphathi kahle. Izimpi obhekene nazo olwiswa ngazo, noma ngabe yini esekhaya abakulwisa ngayo okukhombisa kona ukuthi hayi ngathi abakuzwisisi kahle. Khululeka wena, bambelela endleleni yakho bese futhi ubambelela entweni yokuthi wena uzofika la uya khona. Akukho la ungeke uzufike khona mntana ethonga, ngoba nakho kuthiwa awuzwani nabantu bakini, awuzwani nomndeni, umndeni awukufuni. Kwesinye isikhathi khona abaxoshiwe ngisho emakhaya, baxoshwa ngoba kubonakala ukuthi njengoba besemakhaya bazoveza iy'mfihlo abanazo phakathi kwaleli khaya. Abanye kutshelwa nje oyedwa ongangawe ukuthi akakulokhu ekuhlohla ahlohla iy'ndaba ey'thile, wena ukhulume kahle kuyena, yena bese fika ngale ayigoqa indaba. Kahle kahle kunomuntu mhlawumbe oyedwa noma babili abangakufuni kulelo khaya lelo phila kulo. It's either umalume noma ubani, noma ngawu-anti noma ngawubani, kodwa lo ngakufuni uyakwazi ukuthi ahambe atshele nalaba abanye ukuthi ubani unje, ukuze bakwazi laba abanye ukuthi bakubone ukuthi uyilento le ayishoyo. Uma sebekubonile ukuthi uyilento abayishoyo, yilapho-ke asesebenza khona, esesebenza ngegama lakho, esesebenza ngokukuphusha ukuthi akuphushele ngaphandle ukuthi wena ugcine uwumuntu ongasekho phakathi kwaleli khaya. Kwesinye isikhathi abanye kungcono wena futhi oxoshwayo ukuthi uhambe, abanye abakuxoshi, bavele nje benza izinto ey'thile, bahlangana inguyazana bese bethi niyabona yini ukuthi kungcono ukuthi lo simenze 1 2 3, kanti lo muntu uyabatshela ukuthi asimenze lokho okubi, kanti yena uney'nhloso ezinye zokuthi akwenze lokho okubi. Kuyenzeka umndeni uhlangane ngawe uthi uzokwenza izinto ezinzima, kanti lo oqala indaba akafuni ukukwenza lokho akakushoyo, uyokwenza okunye okuzomenza ukuthi ajabule, okuzomenza ukuthi akucindezele wena ukuthi ungeze ukuphakama ubone le mfihlo anayo phakathi kwaleli khaya. Phela uma ngabe umntwana wamakhosi, umntwana ombulelwayo, umbulelwe ngisho ekhaya kuthiwa kuyagangwa, uyambulelwa, umbulelwa ngisho umalume othile ukuthi wenza ukuthi, uyambulelwa ukuthi umamncane noma u-anti noma ngawubani wenza 1 2 3 phakathi kwaleli khaya. Phela labantu abasiphethe, labantu laba bafuna ukuthi makulunge indlela yabo, bayakwazi ukukubonisa ukuthi thinta lapha ya ukuze kulunge, thinta lapha ya ukuze kulunge. Manje uzothinta kanjani mntana ethonga? Uhlala kulo leli khaya ngoba usabathe uyathinta, hayi bavuka ubhejezana. Usabathe uyathinta, kuvuka izinto ey'thile. Uyazi bantwana ethonga, namhlanje kuthe makusa nje ekuseni ngavukelwa nje yinto ethile ukuthi mangimbonga uMvelinqangi, ukuthi mangibonga ama-spirit guides wami ukuthi angithathile angibeka la ngikhona. Mina bekulukhuni ngale ndlela yokuthi ngoba umuntu obengicindezela bengihlala naye endlini, umuntu obengicindezela bengihamba naye yonke indawo, ngize ngisho mina ukuthi hayi mhlambe masingayosizakala la, even naye mayefike ngitshela ukuthi yazi ukuthi singaya la, bengiya ngoba ngazi ukuthi ngidinga ukusizwa, kanti angazi ukuthi ngidonswa umuntu okuyena yena ongicindezelayo. Kahle kahle-ke ngifuna ukusho kanjena-ke kulezi zinto, le ndaba le ngiyixoxa namhlanje ukuthi wena
Mntwana wamakhosi, lapho ukhona unenkinga, lapho ukhona awukwazi ukuphuma kule nkinga ngoba usabathe uyayilungisa inkinga uphinde ubuye uzoxoxela lo muntu. Usabathe uyayilungisa lento uphinde futhi uhambe ubuye futhi uzoxoxela lo muntu wasekhaya. Ngike ngithi mina kungcono oxoshiwe ekhaya ngoba izinto zakhe ziba nenhlanhla ziqhubeke zihambe kahle. Kubuhlungu kuwena ogcinwayo kuleli khaya bakugcinela ukuthi bagibele phekwakho ube yistebhisi ubakhuphuke ngawe, nomunye uyadonsa. Uyabona lezi zinto lezi, ngike ngithi mina mase sengibhekisisa ngiyibuke manje njengoba ngimanje ngithi yebo, imsamo siyayilungisa, ngithi yebo, amathonga siyalungisa, izinto zilunge kwenzeke kuqhutsheke kuye phambili. Kodwa bese ngiyibuza ukuthi ngabe labantu laba abamakhosi abangazi ukuthi bakhona abantu abaletha umuntu bethi bazolungisa umsamo. Hey! Ay. Abathi bazolungisa umsamo. Bafike manje la ekhaya bazolungisa umsamo. Abazile ukuzowulungisa kodwa igama lithe bazolungisa umsamo. Umsamo ungcolile, umsamo this, umsamo that. Kanti bayazi ukuthi no, kuzothwalwa la. Bathwale ngawo umsamo. Bawuphendula umsamo. Bafike babize leli dlozi elithile lala ekhaya, balibize ithonga leli eliphakemeyo abalaziyo ukuthi hayi nangu phela umntwana, bekhomba mina noma bakhombe wena umntwana wamakhosi, bethi nangu umntwana onedlozi elihle. Bayibize lento, wena ukho lapho usemakhishini la uhleli khona njengomntwana, ubekiwe, uhlalile phela usondele endaweni enjalo lapho makulungiswa khona izinto. Bafike bathi bayalungisa bese bebika bethi hayi, kanti ababikanga ngaleso sikhathi beza la. Bavele babika lapha esigodlweni saloyo muntu ukuthi hayi, siyamazi thina umuntu onethonga eliphapheme, onenhlanhla la ekhaya, onani. Bese befika lapha emsamo sekukhanele limenyezwa leli gama, kubizwa lo muntu ukuthi lo ohamba nosibanibani, lo ophumelelisa usibanibani, bamthathe. Abantu basekhaya Ndlondle Zinhle, angikhulumi ngabantu bokuhamba, ngisakhuluma ngabantu basekhaya. Abantu basekhaya banayo yonke i-access yokusondela endaweni zamathonga, bekhulume namathonga wonke, and ayabazi ngoba phela wena la ekhaya uyingane. Okokuqala futhi kukomalume mhlampe kukhabo baba, wena ubelong. Lezo zinto lezo mayiqala nje sikhulunywa awusondezwe eduzane. So sengisho ukuthi bangaka abantwana bamakhosi abasenkingeni efana nale, bangaka abantwana bamakhosi abahamba nje abasahambi namathonga abo. Uyambona umuntu ekhaya lapho lokho ekhuphukile, kodwa ke cha, phela kusibona bonke abantu abagangayo. Bakhona abantu nabo abanamathonga amahle, abagezekile, abalethela inhlanhla, abalethela ini, kodwa bakhona labo abathatha wena njengomntwana wamakhosi bese beyiphendula lento, beyiphendulela ukuthi manje wena uyohlala ulokhu walungisa nje njalo. Uyothi mawuthi uyaqala nje uthi uyalungisa izinto zakhe ayilungi, uthi uyabiza, sekufanele manje usebenze noma sekufanele bayakufuna. Phela abantu bakho ngeke beme ngoba naku wena abantu bakho bantshontshiwe noma abantu bakho basenkingeni, ngeke baze beme. Futhi especially isithunywa siyasebenza, siyakufuna ukuthi mawusiphakama usebenze, siyakubonisa futhi izinto ukuthi u-wrong nangla. Wena-ke mawubona u-wrong, ubone bemveza lo muntu uthi hayi, ngeke usibanibani ayenze lento le, ngeke azayenze lento le, kanti uzoyenza. Phaphama mntwana wethonga, sukuma, musukuthanda kakhulu umndeni, uyitshela ukuthi yonke into ihamba kahle. Uma kufika lesi sipho ekhaya, baningi abantu abanyakazayo, baningi abantu abangahlaliseki kahle ngoba manje ziningi izinto ezizovela. Baningi abantu ababukayo bakusondeze eduze, wena uyitshela ukuthi uthando, kanti cha, bakusondezele eduze ukuthi bakucindezele ushone phansi. Uzothi mawungabe uphaphama bayasaba, kuningi okuzovela. Bantwana bamathonga, yabona nje bangiqeda le video le, ngizolandela futhi ngenye la ngizonitshela khona ukuthi uma ngabe usuphaphamile kuba njani, kuba nzima kangakanani. Ngiyabonga abantwana bamathonga, ngiyanithanda nonke emakhaya, ngiyanithanda nje kakhulu, nisale kahle.